ngabe lengamuva on impela. Imake wambamba enomunye umuntu wesilisa kanjani usuhambisile inkomo wambamba enomunye umuntu wesilisa awume kancane zingake nawe uzobala sifeke manje zidleni uzobala leso sikamkoko khuluma bhuti hayibo basitamkoko nanga basitamkoko Wenzobukisa ngami la, uzobukisa bangani bakho la. Uzobukisa ngami ngiphathela amabhangi. Ngiphathela amabhangi. Yeke! Ngicela uchaze. Abantu bakho right? Ngicela ubachazele. Wenzakalani? Ngiyabingelela nonke ababukeli bayo iBlack Life TV ihlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. Namhlanje ke sivakashelwe udadewethu ikhona lento angayitholi kahle kwi relationship esizoyithola kungesikhathi esingakanani. Sobona kunjani? Unjani sisi? Ngiyaphila wena? Ngiyaphila. Ngicela ukwazi igama nesibongo nala usakhona. Igama uNolundi Khawula. Ngokuhlala ngihlala eFolweni. Born and bred eLokhunjane Eastern Cape. Oh, Eastern Cape. Yes. Okay. So mawufika la eFolweni ufike muphi unyaka? Ngifike ngo-2015. Yes, 2015. Okay. Mhlawumbe umsebenzi. Yeah, umsebenzi. Okay. So kwenzakalani ke nge-relationship yakho iqale nini? And nahlangana endaweni kanjani? Ubephethe kanjani futhi kusaqala nje yonke into isayintsha? Okay, umfana sahlangane ngo-2023 uJanuary nge-1 obvious. Okay. I-festive nje isakahle so sahlangana eBhishi. And yabona nje ngambuka ngamthanda naye wangibuka yabona nje everything yabuka clicka. So from there on nje salokho sitextana going out on dates. Yabo engiphethe kahle nje umfana ngibona nami ukuthi ngiyiqanda le Grootman. Okay. Hayi uthe khamba isikhathi ngambona ke nawe uzungabona umuntu oshera naye umbhede ukuthi hayi usengishintshele ke manje. Usengishintshele wenza izinto engayiqondi kahle ama late night calls ungabuyi endlini especially uma kungama weekends nje akatholakala indawo. Okay. Ngiyabonga. So kuke kwenzeka a few weeks back bengena like ama phone call and ngithe mengithi ngiyanotice nje hleze like umuntu oyedwa. Okay. Yes. And le number le is as usiswe staff. Staff. Yes, usiswe staff. Abafana bazokumangaza. Siswe staff ndimi uyafona at any time at any given time yena nje. Yabo uyafona isemini, isekuseni, isebusuku. Khona nje ngeke nawe ungayisola indoda yakhe izofonelwa ngabo 12 ngabo 1 eyintatha. Lokho nje kushayisa amanzi. Ngithe ngayipage ke ifone yakhe ekuyipageni kwami. Hayi ngiyabheka inamba ikhona like kuma call logs but mengena ku WhatsApp ayiveli like at all. Ngithi mengimbuza umlisi ukuthi hayibo and then kwenza kanjani ngoba phela manje angisaqondi usungenzela izitayela. Hayi ke umlisa wathi umlisa waphika uyabazi phela ave bephika. Okokuqala ubuza nje ubuso bakhe bekunjani ukuphendule kanjani ube utshengise ukuthi uyamdina lento ombuzayo noma uvele wa relax nje wakuchitha nje etshengisa mhlawumbe ukuthi akafuni ukuthi nize ningene nje kuleyo nkulumo. Hayi wavele wavukulaka. Ya umuntu nje avukulaka nje yazi angizongitshela ukuthi ngimbuza umsangano kanjani ngikubuza kanjani umsangano kubeni yena nayi into ikhona la efonini and futhi nakhona nama calls ngiyaweza avuke embhedeni angishiye embhedeni ahambe ukukhuluma ebathroom yini esuka imsusa embhedeni ahambe ukukhuluma nefoni ebathroom hayi bengikade ngikhuluma nabangani bami bakho lapha ebusuku. So if vele lento osuyibonile ibambile vele into ekhona futhi angeke isahlukaniseka mhlambe uzokhetha umshiya noma uzoqhubeka uhlala kwi relationship wazi ukuthi umuntu wakho sonomuntu wakhe naye. Lokho kuzodependa ngoba besevelile nokuvela ekhaya.
Oh, okay. This year. Uyingoduso? Yes. Akakaqedi? Akaqedi. Okay. So angiyazi ukuthi into engayithini. Angazi mhlawumbe into esingayikhuluma as umndeni. Okay. But then obvious happiness yami iyona nje kufanele ukuthi ihambe kuqala. Ukho konke nje lokho. Wena uyilo muntu lo othi mengihethekile Yesu uzoxolisa kuzodlula noma uyilo muntu othi mina mengihethekile waxolisa it's fine ngiyaxolela kodwa ngizopheya. Mina ngiyaxola but ngisho ukuthi yabo kuzodlula angena like lo muntu lo opheyayo. No angiphindiseli. Okay. Yabo besides lokho ke ukuxola ayingasho ukuthi igama nje elikhulu kakhulu. Yabo linzima linesindo nje ngoba phela usukungonile. Okay. Usukungonile. Usukelile. Mawubhekile ngesingawe iziphi izinto mhlawumbe yena ayithanda kakhulu omenzela zona noma indlela oyiyona kuyena othola ukuthi mhlawumbe usunakho ukushodisa lapho nalapho noma mhlawumbe ngakuthiwa akaza zakutshele noma kuthiwa akaza zakubuza ukuthi hawu wawukuthi kumina kodwa manje awusakona noma kuthiwa akaza azakubonisa ukuthi unothisile lokho phathi ozibonelayo wena ngesingawe because uyazi impilo oyiphilayo ukuthi okay ngangikwenza ukuthi ngangilokhu kuyena but manje mhlawumbe sekufike isikhathi ukhathele ngaso nje ukhona indawo ushodise khona wena ayikho shuthi ukuganga kwakhe ukuganga kwakhe akuphela lokushintsha kakhona yabo ukubona nje like izinto zasemakamereni yabona nje ngibonile ukuthi my brother khamba nje uyangishintshela ke manje yabona nje ngithi ngiyaqhamuka nje ngiqhamuka nelenjari yami lapha sengincike ngodonga umuntu oyicofela ifoni yakhe akanginaki anaso nje mina mhlawumbe nikhulume ngezifo nje mhlawumbe uxwayisana lapho nalapho ukuthi if uyaphuma mina ngihleli la ngikulindile mhlawumbe uzobuya nodoti lapho phandle uzofaka la kuthina nike nibe nayo le conversation njenge couple noma bengaze eqondane vele. Obviously siyaba nayo leyo conversation iyo ibalekile basike phela vele uzoba thina abafana ngoba phela ngeke kuzumlandele futhi nakhona ngeke kuzumfaka itrack ukuthi nje umazi ukuthi uya ukephi ngasikhathi sini ngekuzokwenza leyo nto leyasoke efuna ukuyenza uzoyenza whether ukhona wena noma awukho yabo. Ukhona umuntu osemndenini wakhe okwazi ukuxhumana naye ngale ndlela ukuthi uyakwazi ukukhuluma nezinto ezikuphatha kabuhlungu kubudlelwane bakho? Usisi wakhe like engasho ukuthi si close kakhulu. Useke wamtshela nje ukuthi ubhuti wakhe uziphethe kanjani umuva nje? Yebo besike sakhuluma isikhathi esiningi nje like siyakhuluma base ngeke ngibona ukuthi pointless. Ukuthatha kanjani ngalokho? Obviously kuzomphatha kabi but ekugcineni kosuku ukuthi uzofika ngitshela ukuthi uzokhuluma nobhuti wakhe it's not good enough. Okay. So ubhuti mhlambe meke ukuthi uzimisele ngokukutholela usister wife ngokusemthethweni ucabangani ngalokho uyaphuma noma uzohlala nje vele uthe sekuveliwe ekhaya so usuyimbuduso manje ucabanga ukuthini ngalokho ngicela ngishela abantu singekodwa ucabanga ukuthini ngalokho naye nalo conversation nje no asikaze nje sibe nayo i-conversation yokuthi nje ngingaba khona umnako wethu yabo mhlawumbe nje ngibe sesithenjini and futhi nakhona mengiyithola kuleyo situation ngishiya phansi because ekugcineni kosuku ngeke ngize ngikwazi ukuthi mhlawumbe ngathini ngeke kwazi hlezi ukukhuluma. Yes ngeke ngikwazi ukuthi ngihlezi ngikhuluma inkinga phezulu kweyinkinga and futhi nakhona it's not like futhi nakhona usebenza umsebenzi osile ukuthi angakwazi ukuthi afford isithembu. Okay. Abantwana besemizini nabo usiseka ngabo noma bengashaya isikhathi? Hayi besingakashaya isikhathi sokuthi emva kokuba kade kwenzekala lento beyenzeka usazimisela? Cha hayi angisayimisela So right. Hayi sengi right. Okay. So ekhaya la uzalwa khona uke wakhuluma nomuntu omdala uchaza nje ngesimo sala uganele khona ukuthi kwenzakalani noma bazobona sebebona ngevideo into isiqala iyaziwa umhlaba wonke kodwa bona
mhlawumbe kungenza ukuthi awukazi uzubatshela noma uke wabathi vaka kancane bayazi ba-awe Yes, ba-awe ekhaya. Bayazi. kuwaphatha kanjani Uyazi ukuthi ngeke vele kuze kubajabulise. okay Kodwa akukho okungenziwa-ke manje. okay so-ke ukhona-ke umyeni wakho ngimcela ukuthi asondele ngingamcela ukuthi asondele kwi-love show nomuntu osenhlizweni yakhe athandana naye so ukhona umuntu ahamba naye cela ungiphi isikhathi esincane ngikhulume nabo bobawu-2 ngothi mesengiqedile bese ngiyabulala Sizongishayisa ngovalo bese uhamba nomathandana wakhe. ngiyacela ukuthi usondezele bona Wola Mzansi, sekuphinde kwenzeka futhi izimpande zama-Afrika ngomhla ka-16 June siyanmema sihambisa abantu emanzini. Uma unamabhadi, izichitho, amathunzi amnyama, ufuna umsebenzi, uyagembula, wakhipha isisu, wachithakelwa isisu, ubangwa izidalwa, uphahlela idlozi elirong, unezitha, phatha amakhandlela amabili, eliyelo nelimhlophe, ubisi kanye namaqanda. Sihlangana ngo-7 AM eDurban Station, eSasol Garage. Ungabi late. Khumbula, konke lokhu sikwenza mahala, awukhokhi imali. Wena ukhokhela i-transport kuphela. Uma ufuna ukubhuka, ungashayela inombolo u-062 219 7748 noma u-064 514 4392. Khumbula, onke ama-product ayobetholakala ngesaphulelo esingafika ku-50% ngalolu suku. Izimpande zama-Afrika, siphilisa isizwe. Senamukele futhi babukeli bayo iBlack Knife TV kwi-Love Show. Sihleleke nayo i-couple yethu izosichazela kabanzi ngempilo yabo abayiphilayo nje kwezothando. Sanibona niyaphila? Sawubona sisi. Ngiyaphila nami. Ngicela ukuthi igama lakho nesibongo nala usokhona. Gama ngoSimamkelisewe Mguzulwa ngokusuka ngisuka e-Eastern Cape but now ngihlala eMalikazi. Ubani umGuzulo manje? Maxhosa. Ngingumxhosa. Oh, aninazi ithathela. Ogcina uMaqhamela. Oh, okay. Yes. So ukhulele khona vele? Yebo ngikhulele eMalikazi. Oh, okay, Malikazi. Yes. All right. So ngicela ukwazi la uhlangane khona nobhuti bekumuphi unyaka and nihlanganela endabeni ekanjani? Sandra sami. Yo! Smile. Okay, sinodali sihlangane last year. Okay. Mhla 31 December mini. Ngihamba nabangani bami lento kuyothenga before kuzobe new yabo. Okay. Hlangane nalobhuti ufuna indawo azofaka kuyona upetrol. Oh. Yes, so nge-offerishe kumkhombisa igarage. Ngahlala eFrance City kabangani bami bahlala ngemuva ye. Okay. Sahamba kanti mesifika sheme eBhishi uyangithanda uGuy. Oh, okay. Yes. Nasala semini. Yes, saxoxa ke sathatha i-numbers, exchange i-numbers, sathandana kanjalo ke. Oh, okay. Ngicela ukwazi ukuthi bayigama nesibongo suka kuphi emakhaya akhe kephi njengamanje uhlala kuphi? Igama Msferele esibongo ngakho. Okay. Ngisuka emakhaya eFreestone kodwa manje sengila eMkawa. Okay. Ukuphi la ukhulele khona? Ngikhulele khona la eMkawa. Ngaba. All right. Okokuqala nje, okay, vele ngizwile ukuthi wawufuna igarage. So usizokhombisa igarage. So amahlaka asejika kanjani manje ukuthi awusafuna igarage manje, usufuna uthando ke manje. Kwenzakalani? Ngathi ngicala ukumbuka nje, ngathi ngambuka, avele ngachaza ubuhle bakhe. Okay. Ngabona ukuthi hayi awubona awuyena lo. Idakhelihle. Wayemuhle. Okay, ngaleso sikhathi kade nibonana wangathandana nomuntu. Khona engangithandana naye saxabana kancane nje mase sahlukana. Oh, okay. So if kuyenzeka lilanga uthola ukuthi usisi uyajola nomunye umuntu uyazibambela nje, mhlambe ungaqhubeka uhlale naye kubudlelwane nilungisa izinto noma ungamshiya? Kungadependa ukuthi wenze kanjani. Okay. Okay. If kuyenzeka ukuthi uyamfica nomunye umuntu bayathandana and bathandana ngalendlela ukuthi akekho umuntu ozongena phakathi kwabo. Mhlambe ungafisa ukuqhubeka naye ngokwazi ukuthi usenomunye umuntu noma ungamshiya?
Hey, engakusho mina sisami ukuthi I'm here to stay Okay. no matter what. Okay. Yes. Ngiyezwa ngisanokuthize okuningi ekufanele ngikhulume nani noba u2 ngisanemibuzo eminingi ngiyadinga ukunazi kangcono kodwa okwamanje ngifisa ukuthi ngililethele isipho senu noba u2 socela mphakameni nibhenga la ngisilande bese siyaqhubeka ke nengxoxo yethu. Ngiyacela ukuthi usisondezele isipho Ziyakhala manje. Ngiyacela ukuthi usilandele i-surprise yethu. Esayilanda nje ngiyafisa usimbuke lapha ekhaya ukhumbule ukuthi zikhona iy'mpande zama-Afrika. I-product ne-product oyidingayo uma usikhona isifo ogula ngaphansi kwaso ungasithinta ku-062 219 7748. Mase kuthi-ke ngomhla ka-16 June ngicela ufone ku-062 219 7748 uma kuwukuthi nawe unesifiso lapha ekhaya sokuthi uke ungene emanzini ukhucululwe because sihamba nemimoya eminingi kabe singayazi mhlawumbe uthola ukuthi izinto zethu zimile asikwazi ngisho ukwenzani sifuna imisebenzi asiyitholi sinesidini ebantwini sithi masifika ebantwini abantu babhoncuke ngawani baphume kuthina ngicela ukuthi nijikeni udadewethu ahlala ngale umfowethu ahlale ngala ngibuyele ehlaleni nzima usaright ubonani ngamehla akho awungitshele nje yini oyibonayo Manyana. oh mfowethu uyaphila Ngiyaphila. usaright Yeah. uyamazi udadewethu Ngiyamazi. umazela kuphi Engalingo. Lesi sengangithi ngifuna ukhulisa ikhaya la mama na. What happened? Ay. Wawuthi ufuna hayi ukuthi into osayifuna manje. Well. Awusakufuni lokho? Hayi, Lord. Ima senahlukana? Well. How? Kanjani futhi manje? Waphela kade ulethile inkomo wena manje kuDecember. Habe. Ubungayilethanga yini? Habe. Futhi wenza mina isilimo. Ufuna ukubukisa ngami. Sorry. Baba. Amtshelanga. Bengingakamtsheli. Bungangitshela ukuthini? Angikhulumi. Yena bakade uzongimela kancane sisi. Ngisakhuluma nendoda yami. Hey, cela ungikhuzele. Intombi yakho yethi ungangijwayeli kabona. Ungangijwayeli kabi wena. Walingi ungijwayele kabi wena. Ungijwayeli kabi wena. Ngokupithiza mina manje kutshela. Qhubeka ke. Usethephi wena lesiseqa emgwaqo. Hey, Ntombazane engazazi bayisaqhubeka. ukuthi ayiphathe kanjani. Ujwayeza nengane ogogo kahle kahle. Awena azangijwayela kwawena. Kwawena ngangijwayela ngoba uthula. Uyabona isimo sinjani manje? Uthula le ntombi yakhe yangidelela la. Bafo, uyabona isimo sinjani manje? Ngicela uzame uxazulula yonke lento leyenzekile. Ngizohlanya yeza. Ngizohlanya moya ongcwele. Ibhalile kwisho ethi ngifuna umuntu wami. Ubonile ukuthi khona lento entsha osuyenza. So yathi ake ngicheck ukuthi kwenzakalani manje. So ngicela uchaze yabo konke lokho kwenza la kudinga wena njengensizwa ngoba uwena okhoze yonke le drama le. So ngicela ubachazele ngoba uthi ithini into yala manje. I-story siqale mina noLundi saba ne-misunderstanding encane. Ngasho-ke mina uthi hayi uthi move on empilweni. Awutshele ba? Kanti angazi. Awuke wangitshela yini? Wayengamtshelanga. Wayeke Nakho indoda ishiya uyaqamba. Awume kancane wena. Angikhulumi nawe. Angikhulumi nawe. Ususalinde isikhathi right kodwa usuqala enye relationship. Kodwa ngala usalinde isikhathi right. Kanjani manje? UNolundi mina ungitshela ukuthi uyingoduso. So ulinda isikhathi right kumuntu wakho ovelile kubo. Umlinda ngokuthi ungena kwenye relationship. Angiyi-understand mina bafo. Simuvile empilweni yabo. Uma umuve noma. Imali kanti bafo. The time uyovela kanti kaNolundi. Mhlambe beyitshele emaphushweni bephupha. The time uyovela kaNolundi. Kanti akwana yena amandla akho ovele ngawo ukuthi sengavesana usuke wenze kalula nje. Bengawona yena amandla akho. Habe kuyiwona amandla. Manje waye amandla akho ungawathatheli phezulu kanje. I'm sure usebenze kanzima ukuze ukwazi ukuvela kaNolundi. Bangasebenza kanzima kuona. Pho yini kube lula? Angazi ukuthi ngavele ngangenwa yini nazi. Awazi wena yini neza entsha.
uhlanyiswa ikhofonoza entsha. And imnandi kancane sisebengakhulumi nawe. And ngimnika Cha kodwa iquality. yakho kufanele ukuthi ikhulume Uyayazi. Eyethuka Quality sis. Ngakhusala nje. Bafo ngicela ukukhuluma. Ovudaka. Awukhulume nawe yazi ngicasula ngitshela ngoba ungilethile la ngabe ngibhizi mina. Ngabe nje ngibhizi kakhulu. Ngikhuluma nje sima. Hayibo. Uzokhuluma nini sausage ndini? Angizokhuluma. Uzokhuluma nini? Khuluma phela. Ngicela uchaze bhuti. Uyanginyanyisa mina njengoba uthi uyanginyanyisa nje kakhulu futhi. Uyanginyanyisa nje. Bengisacela ukuthi ungibuke kahle yakbo. Mbheke uma sister ukuthi uqonsa kanjani. Ngiyabona wena. Uqabana yini? Udakela. Uqabana yes. Uqabana kunjani? Cela ungeka bhutam cela ungeka. Yabo lezi igola zenu. Ngicela ukhulume bhuti. Ngiyacela. Ngongqongqo. Bakho manje banjani bakusiphi isimo? And I'm sure awukho happy uma babona benje. Angithi awujabuli? Siyosindela. Phansi kahle naye. Ngicela ubachazele ukuthi Nginjani kunjani? Nginjani mekunjani? Awuziboni yini? Wenzani sisempilweni? Awuyiboni. Awuyiboni yini? Zothi khumula lelo gapis mina. Silalela ke ube uhlanganaphi? Naleyo mali yakho mhlambe lo idlayo. Uhlanganaphi? Ayifiki yami. Uhlanganaphi? Wayena lo lesikipa agqokile usithengelwe yimini. Uhlanganaphi? Uqala ngempama. ngicela uchaze bhuti. Ngicasula uthuleleni. Uthuleleni. Wesiphe? Uzobukisa ngami la. Wesiphe? Uzongitshela ukuthi awumthanda waka yini yona into ongizisele yona lela. Yona into ongithele yona lana. Manje hayi. Uyihambise Manje yini izimo kanjani? Usihambise kanjani Yini inkomo izimo makuwukuthi awusangithanda? Wawumthanda kodwa manje Uzihambise inkomo ukwazi kahle ukuthi awusangithanda. akusekho laba nothando. Lwengoduso yakho imali kanti wawuyiphiwe yini imali wavela ngayo kuphi? Mbuke emehlweni ungaphonze nathi ngikukhomba ngesibhamu. Wangaphiwa amandla akho ngani? Manje pho waya amandla akho unje ungawabonisa ukuthi abalekile. Angithi amandla akho. Wakhonje ngesibhameni uthi uhambe uyovela kuphi? Hayi cha. Khona wayekuhlukumezile ukuthi ungivela ngenkani kuphi? Yini indaba pho ingoduso yakho le. Yini kube lula nje uvesane nje? Ngabe ngingamuva on impela. Imali wambamba enomunye umuntu wesilisa kanjani usuhambisile inkomo wambamba enomunye umuntu wesilisa awume kancane zingake nawe uzobala sifeke manje zidleni uzobala leso stamkoko khuluma bhuti hayibo bastamkoko nanga bastamkoko Wenzobukisa ngami la uzobukisa bangani bakho la uzobukisa ngami ngiphathela amabhangi ngiphathela amabhangi ngicela uchaze abantu bakho right ngicela ubachazele wenzakalani ngicela singagidi ndawonye ndawonye ngicela uchaze ukuthi ikuphi ithini into and uzokhumbula ukuthi umndeni wakho uzoyibuka le video umndeni wakhe uzoyibuka le video le ngakangena nokungena kulomento Jesu sekwenziwa nje khuluma umosha isikhathi isikhathi siyahamba fuck khuluma nqunya umlomo ngizosuke ngihlanye ngizohlanya yazi ngizohlanya ayibankani ngiphuzisa amanzi ngiphuzisa amanzi yini silinde wena phela manje khuluma uthuvela uthulu usuvela wathi kwabakhulu yini Nkosi yami usakwazi ukukhuluma Hayi uthi ngisacabanga usacabanga yini oyicabangayo ikhona into okufanele ukuthi uyicabangile la hayi koma inkinga mina ngithanda noThulu hawo kanjani manje kanjani usuJesu uthanda wonke umuntu uJesu uthanda wonke umuntu kanjani manje kanjani ngithanda noThulu cela ukuthi nje uyangibona buka iheadline yami bona yilo mfana inkinga nginikeza zona buka ikhanda lami ukuthi linjani alenziwe wangemenzile ikhanda umuntu wakho yabo ngimbekezelile ngicela ukuthi ubuke ke iside chick yakhe uyaconza bheka ulukile ulenzile nokulenza ikhanda mina lami linjani nje ngayisebenza kahle sisangikhuluma wena uchaze ekhaya ustufuza uzochaza ekhaya wena okay umsebenzini ungilethile ngicela usukume uthathe umuntu wakho uphume naye
Angisho ukuthatha abantu bakho, angisho ukuthi uphuma wedwa ngithi sukuma uthatha umuntu wakho Oh yeah. uhambe naye. Manje. Angikukhethisi Manje. but hamba nomuntu wakho. Kuthi. Ngeke phela uzube namahloni umunye umlomo. Ngisuka kumnandi ushela sothi kumnandi mugibela ngala nangala. Ngimthanda nothi. Ngizongitsheli-ke mina lokho. Mina Uzongangitsheli. Stufuza sheke sekuyilokho nje mina bhuti. Ngikwenzela ukuthi izinto zibe. Mbuyisela iring yakho. Yebo. Ngikwenzela ukuthi izinto zibe lula ngoba phela ukwazi ukuthi usithande sibe bayithuna. Awukwazi. Ngimthanda nothi. Ngiyakwazi kodwa. Thatha umuntu wakho. Iring lezo yenza njani? Ngizayilahla. Ulahleleni. Hawu akasayifuni nje. Mana akusho lutho nje enhlizweni yakhe inkoduso yakhe ibuyisela iring. Nje ayikho nje into ebuyayo emqondweni wakho. Ucathi kuyadlalwa lana mfethu nalibela umoyizela. Kukhona ne? Kuyadlalwa la? Anikahleke. Cela nenze. Kanti wawuwini lotho yini? Mina khanda wethu ukuthi abone ukuthi Ngicela uhambe nomuntu wakho. Sukuma phela nawe ngikwanisa nabantu. Akwazi phela bhuti ukuthi ungaba senobuwa utho. Akwenzeki. Ngeke kwenzeke. Ngiyangimathanda ngokulingana. Ayikho into enjalo ungahamba uqeda umhlaba. Nasesithenjini abantu abathandwa ngokulingana. Ngisho sengikhuluma ngesithembu ke manje abathandwa ngokulingana. Thatha umuntu wakho uhambe naye. Please asinalanga lonke la ngibhizi. Nezinto ekumele ngizenze mina. Yes siyabona iring isibuyile but sumthatha umuntu wakho uphume naye. Manje inkinga ngimathanda wothi. Akwazi busho ukuthi uzohlala la kuze kushona ilanga. Akwazi angivumi. Singahlala uzolishona. No mina nginomsebenzi efana ngikwenze. Nginomsebenzi efana ngikwenze. Nginomsebenzi efana ngikwenze. Vela ayikaqali lento mfethu. Ne? Khumula isikipha Useless sami. vele. Khumula isikipha sami ngihambe. Oh wasithengela wena skip? Yes. Wasithengela Khumula noma nginishiye. Pathetic kanjani? Imali iskip wasithengela wena. Ungathi qawe mama ungilethe la uzongibonisa nabantu. Leskipho sigqokile usithengele ba. Masiwenza nje ungibukisa ngawo. Angithi wena unquye umlomo akwazi ukukhetha kuthatha. Sicela wena nje uthi hamba nomuntu wakho. Hamba nomuntu Sicela wena. Sekunzima. Ake ngimathanda wothi. Akwazi bhuti asikwazi. Asikwazi ukuhlala la kuze kushona ilanga nomsebenzi eminingi fanele ngiyenze. Ngiyacela usuku uthatha umuntu wakho uphume naye ngeke bayiphumele bodwa. Ngicela usuku uthatha umuntu wakho uhambe naye. Buka nabafazi nje bona laba abagqoka amakepisi. No ngeke. Ngiyakhetha abantu asiphe. Kwazi. Uyakhetha nje. Angikhulumi nawe sisi. Uhlangana. Mina nawe sisi. Hayi vele ayikakapheli. Sazothulana. Ngicela usuku uthatha umuntu wakho uhambe naye. Funa siqhubeke manje la. Azobe sangekho amabhanki akho. Akwazi. Yabo lama bouncer la igola zakho. Akwazi ukuthi kube nzima. Ngiyabona wonke lama camera ongibizela. Okay. Ayobe sengathi. Okay kulungile ke. Ungathathi umuntu wakho uphume naye. Ngicela uthathe umuntu ofile ngathi ungamchazela kuqala ukuthi kwenzakalani. Uyokhuluma naye yedwa ke. Esabani. Still kunzima. Kunzima. Lo file ngathi ungamcha. Phela ngiyakwazi uphume nabo bawu engisho babona kubanjani kumanje. Thatha Uzobamela baba uthu. Uwedwa. Angeke angisho. Thatha lo odinga ukuthi fanele umchazele kuqala ukuthi ithini into umphume udonse uhambe naye. Omunye uzobe umchazela. Bese nginaso. Sidinga iphesenti. And asihambi la ungamthathanga. Ngobudlobo usuku bonke. Khatheli mina. Ngicela usuma uthatha umuntu ofuna umchazela kuqala Awusukume ukuthi mfethu anginaso isikhathi sonke. Awusukume please. Anginalo nje ilanga lonke. Sungidelelisile ngale nja yakho hlezi uhleli naye endlini. Awukahle wena chiwawa nje. Uzongimela kancane. Uzomiyeka athi chiwawa. Ungabuzi umuntu. Ungabuzi umuntu. Ungabuzi umuntu. Uthatha umuntu wakho uhambe naye. Kodwa wami if akwazi uthatha umuntu wakho manje. Ikhona enye indlela efanye ngenze ngayo. Mhlamba amakhanda ikhiphe namagadi. Othi wahamba ukhuluma nawe mase uyabuza uthatha umuntu wakho. Ufuna ukuthi baphume nawe bothi amagadi? Hayi. Awuthanda ngisho? Sukuma uthatha umuntu wakho uhambe naye. Maybe bekhuluma nawe amagadi ngeke kuze kube mnandi. So cisha ikamera manje. Baxoxisane nawe. Ufuna sicishe ikamera? Ngiyabona ngathi awuvale. Sicishe ikamera? Okay, khetha umuntu wakho uhambe naye. Sukuma. Awusukume nje. Uhamba naye? Sipho.
Ngijwayela kabi wena. Shamina tata. Shamina tolo. Shamina munu. Ngijwayela kabi wena. Olo tata. Olo sando. Olo munu. Be right Buka lapha together. ekhaya niyazibonela nani ukuthi kugcine ngani silala sikhona manje. Mina into engisayisho namanje engisazoyisho nakusasa naloyo nyaka ulandela mangisakule show nje ngiwangisanikeze yona ngizokutshela ukuthi if uyabona ukuthi awukho ready for a relationship, hlala ube single. Akekho umuntu obulawelwa ukuthi usingle. Akekho umuntu ongena ejele aboshelwe ukuthi yena usingle. Kunokuthi ungaqambela umuntu amanga uthi uyamthanda, kodwa ubuzazi ukuthi usanezinto eziningi usadinga ukuzenza. Amanga awangeni kwi relationship. Mawuzibona u ready for a relationship, thana nomuntu wakho ungamqambela amanga. Kodwa mawuzibona ukuthi awukho ready, awukakahili mhlambe kwi relationship mhlambe be toxic ngenye level obuya kuyona, hlala kanjalo ke. Mekuthi unenkinga eziningi ngempela, phumela obala uchaza ukuthi mina yini engibulalayo, ubone ukuthi wenza njani. Mhlawumbe ubone psychologist ema clinic babona mahala awukhokhi ngisho isent mawuzibona ukuthi awukho right. Kodwa kunokuthi ungaqambela umuntu wakho amanga othe wena uyamthanda ku wrong. Ngiyacela ungakhohlwa ukuthi subscribe, like, share ngithanda kakhulu. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.